Jesu Kristu inkosi baba ekuseni egameni likaJesu. Babe nginebufakazi, ingathi noma ngidathi ubufakazi noma uvuma sono. Kuke kwaba ne-VN babe lebeyihamba kuleli khasi leti phelile la. Ngaba nako ukuvukuteka emoyeni wami nekukungabata babe angivume vele ngakungabata babe. Ngicela ungithethelele babe, ngiyaqolisa ngegama likaJesu Kristu. Ngiyaqolisa kuko konke lokho ngoba vele enhlitiyweni yami ngakungabata. Qhetsha nje kungaphumeki nala gruphini noma ngathi ngifuna kuphuma. Kepha nje kwala lokuthi ngiphume ngaba nako nje lokumangala wekuthi kani sivelelwa yini, ngoba phela babe Nsibandeni akathandaza livi, uyashumayela, shumayela livi. Kepha ngabuda uNkulunkulu sesithawubhekaphi-ke nangabe nababa Nsibande soyinkinga. Kepha nje ngaba nako-ke lokuhlala, ngaba nako naloko ukuthi ngabe ngiyaphuma la gruphini, kodwa nje kwangaphumeki, ngabambeka nje. Ngiyambonga-ke uNkulunkulu ngalokuthi ngagcina nje ngingaphumi, ngimangele lokho ukuthi sivelelwa yini ngoba bacinisile ukuthi nabashaya inhloko kufa umtimba wonke, ngoba nabashaya wena babe balimata thina, futhi-ke thina silimala kakhulu. uNkulunkulu-ke usisitile ukuthi sikhonile kuwuma ngemandla akhe. Ngathi nje ngiselele angathi noma bengiphupha noma mhlambe bengilele yini, kwavela nje eskrini simnyama sithe nje khwishi. Kulokuba mnyama kwaso ngathi Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngabona nje kuvithika, yebabe kuvithika ngathi kuhlephu uceshu lwemaphepha ayaphephuka, kwavithika kwaphela. Kwasi kusenjalo nje ngevali ivi lifika, angathi noma ngikazi bengiphupha noma kwakuyi-vision, angathi ngevali ivi lifika lithi i-proof yababe sibanzele. Jesu Kristu inkosi babe, ngiyabonga kakhulu, ngiyavuma lesono ngaba nako kukungabata babe. Ngiyavuma, ngicela ungithethelele babe, cela ngithethelele uNkulunkulu, angithethelele nawe, ungithethelele nawe babe, egameni likaJesu Kristu. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyaxolisa, ngiyanqokola la, ngiphethwe umkhuhlane baba, izwi lami lithanda ukuxaka. Baba, ngiyabingelela kubaba, ngibingelele nakumama wethu uMama Nsibande, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelela nasekhaya lezwe, ngokukhulu ukuzithoba nokumbonga uNkulunkulu. Baba, ngiza nokumdumisa uNkulunkulu ngokuthi ubaba wala ekhaya kunala alima khona ePhoenix. Ufike-ke ngolwesine engekho right, uhlangothi lolu lase-right lungasebenzi, ingalo ingavumi ukusebenza. Hhayi, simrabhe-ke ngekho right nje, ngoba wathi efika wabegeza wabelala, kunganzima ngisho ukukhuluma ebhocobele. Uthe mayebuya ngolwesihlanu wabuya wathi uthe mayefika emsebenzini kwangavumi enze lutho nje, umzimba wakhe washona phansi, waba novalo. Wathi mayisukuma kwawa ifoni, yaphinda ifoni yawa okwesibili. Ithe mayifuna ukuphunyuka okwesithathu iwele emanzini-ke ngaleso sikhathi. Uthi ngaphakama ngathi uJesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi. Kwangijabulisa kakhulu lokho ngaphakathi enhliziyweni yami. Uthe mayibheka ngaphambili kwakhe wabona iphepha eliyi-newspaper lendlalekile. Uthe mayilibheke yakulona uyabona ukuthi kuna-something phezu kwalo. Athi mayabheka kunemithi esemabhodleleni amancane, nemithi etheliwe nje, izinto ezisabekayo izibutaputapu zifakiwe kuleli phepha, zibekwe kuleli phepha. Uthi-ke waselithatha leli phepha aphinde uthi uJesu Kristu inkosi alikhiphele ngaphandle khona ney'nalithi, alithatha alikhiphele ngaphandle kwensimi.
aqhubeke asebenze. Uthi kusizwe yilokho ukuze aqaqeke emzimbeni akwazi nokuphinde asebenze. Otherwise akazi noma ngabe ufile yini, ngoba kwakulokuwa kwale foni kukhombisa ukuthi mhlawumbe bekufanele ukuthi uyena lo ebewa lapha emanzini, mhlawumbe atholwe esefile, ngokuba uNkulunkulu usilusile ngendodana yakhe wabisa isivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Siyabonga Baba kakhulu. uNkulunkulu anigcine kulelo khaya, akugcine Baba. Uyeke uthi uthi wena uma ngingasekho this kuvele zidilike iy'nyembezi la kumina, ngizibone ukuthi hhayi ngeke ngikhone ngaphandle kwakho. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela ikhaya lezwi, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiyabingelela kubazali bethu, ubaNsibande noma Mtsibande. Ngethemba ukuthi abazali bethu bayaphila. Ngiyabingelela kakhulu. Ngisacela nje ukuthula ubufakazi bami ukuthi hhayi, uNkulunkulu uyisimanga. Yabona ngempela impilo yami ngiyayibona ishintsha, iya ngokuyishintsha ngokungena kwami kule group. Ngiyazibuza ukuthi ukube kuthiwe ngangangenanga kule group ngabe ngikwesiphi isimo namhlanje. Nje kade ngigula emzimbeni, namapheni amaningi nje asemzimbeni wami. Namhlanje akusekho pheni, ngiyakhuleka. KwabaseRoma 10:9 ngiyangena emkhosini. Hhayi-ke emkhosini-ke ngize ngiwukhumbule umkhosi, ngithi hayi ngeke ukuthi ngingene emkhosini. Hayibo, ngendlela osokumnandi ngakhona ukungena emkhosini. Hhayi, mina ngiyazi mina lento indaba yekhaya lezwi, angiyazi mina indaba yale group nje. Hhayi, uNkulunkulu ove yisimanga. Ngiyakhula ngokomoya, ngixhumene kakhulu noNkulunkulu. Hayibo, kumnandi nje enhlizweni yami, kumnandi noma ngabe khona engihlangabezana nakho, ngivele ngikhuleke. Ngithi nje kwabaseRoma 10:9 ngikhuleke u-18 May. Hayibo, yonke umthwalo uvele udilike wehle emahlombe ami, ngibe free, kube ngazathi nje hhayi yonke into ihamba kahle. uNkulunkulu sengithwalele konke. uNkulunkulu uyisimangaliso. Ngiyambabaza, ngiyamdumisa, ngiyabonga kakhulu nangabazali bethu abasicathulisayo, abasinikayo umkhuleko nje. Ubaba namhlanje usendelile umkhuleko wokungena emkhosini nokuphuma emkhosini, wasicacisela nangenkonzo yokolibo. Baba, inhliziyo yami ivele yaqhuma, avele ngakhala ngathi ngendlela asinakekela ngakhona ubaba. Siyabonga Baba. uNkulunkulu nje akubusise Baba ngakho konke ubaba akakudingayo, nomama naye ambusise. Siyabonga nangey'nkonzo zamama, naye futhi uyasikhulisa ngokomoya kakhulu. uNkulunkulu uyisimangaliso. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, ngiyabingelela nabazali basekhaya lezwi. Baba, ngithanda nje ukuxolisa kakhulu Baba uNkulunkulu, nokuxolisa kuwena Baba, into engayenza engekho right ngesikhathi ngisanda nokufika kule group. Ngesikhathi engifaka nomzali wangifaka, ngafika mhlawumbe ngangena mhlawumbe ngahlala iviki elilodwa. Ngikhumbula kahle ukuthi lelo sonto lelo-ke intshumayelo wayishumayela ngezinto nje engekho right zenziwayo ey'nkonzweni, kanti nami leli bandla ngangikhonza kulo nabo khona into kushuthi wayithinta nezinye-ke izinto-ke wayithinta. Mina ngavele ngakhujwa nje yisu, ngavele nami ngaphuma ekhopheni. Ezinye izinto ey'khuluma nje, yabo, ngaphuma mina ekhopheni. Sekunjeka ngixolisa lapho ukuthi ngaphuma ekhopheni ngalokho-ke, kodwa emva kokuthi sengiphumile, sengihleli nje ngicabanga ukuthi ngiphumele ekhopheni, angi-understand-anga nami ngangiphumelani, ngaba nalosizo olungangifaka. Waphinde wangibuza uphumeleni ekhopheni, nami angikhonanga ukumphendula nje nge-answer eqondile ukuthi uphumele ekhopheni, kodwa waphinde ngabuya. Sengibuya-ke, awu, kwaba mnandi impela, kwaba mnandi-ke, sengilalela kahle izwi-ke
sengilala izwi sukumnandi futhi. Ngaphinde futhi-ke ngelinye ilanga-ke bangitshena abazali bami ukuthi khona i-branch ngapha eMtuba yasentabeni likaJehova. Ngalokhu-ke ngivakashela senginakho nje ukuya kuyo lo branch, senginakho nje ukuya kuyo impela. Cha, ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi ngiye kuleya ndawo ngoba cha kumnandi impela. Sengithole nabazali impela abasha impela abamsaba uNkulunkulu. Sengijabulela nalokho ukuthi nje ekubuyeni kwami ekuhlaleni kwami ekulaleni kwami ngaze ngathola nabazali impela abasha abamsaba uNkulunkulu kule branch la. Cha nje kumnandi impela ukukhonza, kumnandi phela uNkulunkulu ukumdumisa. Ngithi nje ngidlulise nje lokho-ke baba ukuthi cha uNkulunkulu kumnandi kuhlala kuyena, kumnandi ukumkhonza nabazali nami engikhonza nabo lapha. Konke nje kumuzi, konke nje kumnandi. Ngithi nje angikhulume kanje baba ekuseni egameni likaJesu, uJesu Kristu uyinkosi. Amen.